Intasenoke, Wat 14, Galaxy TV, YouTube channel, iyaroka, ikulethela zonke izindaba nomlando, kunjengoba kunjalo. Intasenoke, Wat 14, Galaxy TV, YouTube channel, iyaroka, ikulethela zonke izindaba nomlando, kunjengoba kunjalo. Yawa lo mgwaqo lo kusuka phezulu le emakhoweni uzofika ezansi elentweni Maran Ridge une economy eningi but i-economy yakhona ibukelela phansi ngani ngoba ubuholi esinaba ngisho ukuthi buyabheda angingathi ukuthi abunaki anganoma beyilandelela into noma ama-officials angakwazi ukubasiza uyakwezinye indawo umgwaqo oyimeni njengalo uyaphithiza into efaka imali yabo into efaka imali sidinga umuntu ozokwazi ukuthi acabangele abantu ukuthi akungena imali ngeke ngakhuluma ngoconsa mathe I don't know ukuthi kwenzakalani ngangisuka ekhaya ngothenga inhloko noma amathamba khona yabo so sidinga umuntu ozokwazi ukutrainer nosomabhizinisi ukuthi zithuthukise yabo nje manje into esibangala itazo i1 no 2 ngayo leyo uyama small projects mathenda dle usibanibani ama small projects la usuku usuyodushintsha sibanga ukuthi sibe ne tavern yabo mawusuka lapha njengoba ngikubalelile phezulu emakhoweni uzofika eMaran Ridge angazi manga kama tavern akhona along the street sibanga leyo nto yabo so sidinga ikhansela eWat 14 babu Lokhuzana bambonami ezothi angisho ukuthi ku wrong ngani ngoba sobezama imali ezothi let's build sonke ezinye izinto ezihlukene yabo sakhula la endaweni kunoqekhamba kunodimba yabo ziningi izitolo ama supermarket ongcobo kunama supermarket angempela but njengamanje uthi uyafika kule supermarket uphatheka kabuhlungu uthi the supermarket kwenzakalani yabo ubugrosa uthi uma ungayanga kaToni sasigrosa kaToni ke lesikhulu ungayanga kaToni but uyazi into uzoyithola kephi ngaphakathi yabo sidinga leadership ezokwazi ukusilekelela sidinga leadership ubambonami ke sathi ixoxela ngawe ngakhuluma ngeWi-Fi afuna nithole iWi-Fi la kule ndawo yini ezokwazi ukubheka ukuthi kunama non organization akhona endaweni adingani ngizama ukuthi ayovula iminyango abuye asilekelele phela ikhansela lisho ukuthi irona lizovula umnyango mina ngizovula umnyango bese ngikhansela ngicela ungilekelele la sidinga leadership enjalo ngizothi ngiyafika mina ngumfoka kaMbhele ngiyokhuluma na inga leadership wona nje ubusupport uIdron why uzofuna kumina asidingi leadership enjalo yayibona leyo sidinga leadership esike sakhuluma ngeyouth sine tennis court le tennis court kade agcina ngibona izingane zidlala something lapha yabo ikhona ihlezi kodwa uboni kwenzalani le tennis court ayinamsebenzi sine ground eyayisi approve imali yakhona ngazi kwenzakalani yabo sine izinto eziningi ezingakwazi ukuthuthukisa iyouth yethu
nikhona niyacula ningakwazi ukusiza igenge icule yabo sidinga leadership ezosebenzisana nabantu abakhona bonke babe collective khona into ke ebhlungu sengiyidefend leadership or icouncil esike siyenze nathi abantu asidingi umuntu ozohamba uyovusa icouncil kwakhe yabo icouncil asazi ukuthi lise endaweni ukuthi ngesikhathi esingaka ifuli ukuthi lise meeting khona umuntu ose-office so nathi sabantu asingayijoyizini leyo nto leyo kuba usakuvotela sengizoloke ngiyajalo ngiyakancanani yabo ngisuke ezansi kacutshwayo re-21 fune ngikhuphuke ngiyakasitha yabo sidinga leadership ezokwazi ukuqoqeka abantu endaweni eyodwa not kwayo umuzi wekhansela umuzi wayo yabo umuzi walo nje alokho nje inqondo nethu akuphumi kune-office kunendawo la wazi khona ukuthi if alikho lona likephi khona yabo engizothola zonke izinsiza if ukuthi kunento engiyiphethe ngicela lo ukuthi ngicela ngenzile appointment nekhansela ni yabo not ukuthi ngiyakhuphuka njalo ufunele ngiyekhanseleni no sengiyophuza namatiye khona yabo angisuke ngihambe umuzi wendoda ufunela uhlonipheke kube nesithunzi ukuthi ikhansela orini asikho isidingo sokuthi ngihlezi ngiyongqongqoza esangweni no kufanele hlanje ifamily yakhe ajabule nomndeni yakhe lento ithina abantu esiyenzayo yabo gcineni bese sibe namagama uyasivalela ukwenzakalani uyayitshela kanti mina engiyicreateile leyo nto leyo yabo yokuthi ngifunele ngisuke ekhaya ngihambe ngiyoma nawe kwakho ngeke uthanda ukuvuswa ekseni kuyimani ngo6 uvuswa ekseni ngizovusela incwadi ikhansela ikhona ioffice yes uyezwa ke mphephetha niyezwa bafowethu ngoba phela siyithimba la namhlanje nibe nenhlanhla umfowambhelo uyasiqabulisa la ukuthi kahle ushaya ngapha akashayi kahle miyakhuluma kuzomlalela ke uyabeka la ukuthi mhlambe kubafowethu mhlambe akeke bafunde babone ukuthi mhlambe lento ekuthiwa i-leader noma umholi into enjani yini efunakala ukuthi ube ubonakale ngayo noma kufanele indlela kufanele operate ngayo umholi because lento nje kade ukhuluma ukuthi if ukuthi wena unombono kaBot Idron mina nginombono mhlambe kaMkhiza kuyilungelo kumthetho sisekelo lo ukuthi ngeke phela sabona ngendlela efanayo uma wena ubone ngeyakho indlela ubonile ukuthi le ndlela lo ithathayo ngase kwenzeka ukuthi kube neziqhamethi zengaqhamuka kuleli side ngokunjalo nomunye manje isidingo sokuthi ngikuzonde noma esewinile loyo muntu ozoba icandidate okade icandidate eseyikhansela naye fanekazi ukuthi akasalidi phela labafowethu laba abakwi-organization yakhe uselido ATM ulido EFF ulido DA abakhona la ngaphakathi wadini so ufanele ukuthi ube nazo lezo zinto mawuyilida ekuthenini musukubheka ukuthi ngoba dengijaha lo sekunalelo gama mfowambhele ngoba dengijaha umbhele cha ngalapha nje kulolahla ngothi lakhe ke abantu abangakuyena sebeyothwala izono zikaMbhele ayengenze nje umzekelo sesovala ngoba ngiyabona ukuthi hayi sesihlanganisile ihora sesishaya amanenjana ngaphezulu ayengenza umzekelo njengalento edemarcation ukuthi uMbhele ngoba uyaziwa ngale ngezansi ukuthi unamava sekuyofanele ukuthi ke sikhanda idemarcation enamehlo we understand ngisho angisho mfowethu ukuthi njalo but kwezinye zezinto mawushaya mhlawumbe ubuke inkanyezi ubone le demarcation enamehlo ekwazi ukuthi izokhipha umfo kaMbhele na neqeqebane lengakuyena lakhelena ngoba labo bantu sebeyothwala izono zikaMbhele siyobalahla endaweni ethize it is just because akambisananga nombono wami njalo makuneyinkomfa mangithi ngiyamcorrect useyithreat kumina ekuthenini hey wazwa inkinga umfana kaMbhele njalo mangithi ngime ku platform wafika azokhuluma into engazizwa angithi asithi ke mase sisenza lento edemarcation sikopolode wena njengami nje ayenze example njengami mina ngikande ngezi kodwa kade ngisemhlangano wedazu omakhelwane bambangala i14 ezinye zezinto oyibuza zona ukuthi mhlambe operate mhlambe sesophuma mfowethu ngicela nje ukuthi ake singayishiyi leyo ngoba sengize ngangena kuyona okay ngoba ngeke ngabona ukuthi abantu abaningi ngathi banale nkinga ngo-understand kunalento edemarcation lento yithi masikhuluma ke demarcation sikhuluma allocation mfowethu kwenzakalani
ngeke ngazama ukuyithi ngayintshontsha Yabo, ngayibamba yes, bengafuna ukukhuluma ngaye ngoba Yes, yeah. iyisilonda esibhlungu bambonami. Yes. Ngizocela mhlambe njengoba isikhathi sakho uthi sesiyaphela Yeah. unginikeze nje ngiyinabe. Hayi nabe mfowethu inabe mfowethu nje ngoba ngiyayicelela. lapha sasalelwe nje u10 minutes. Okay. Inabe mfowethu. Le demarcation iqalwe inhlangano yeANC Mm. esiyithandayo. Sengizokhuluma ke nepolitiki enkulu engangifuni mina. Yes. Ukuyiqala le demarcation kwakubhekeleka ngalezi ayikhathi ukuthi iwiki ke ANC strong ke. Yes. Yabo yaqala ndala demarcation kakhulu ukusebenza kuthina kwiANC nokuyazi. Okay ngidlule lapha engigxile kulokho. Ibese iya lana demarcation ubeyenzeka kanje yonke leminyaka la eWard 14. Demarcation ibithatha indawo ngale kobhoka bokobhoko ngasePitoli kushona phansi ibuyize 14 thatha icoffee farm ize ngala e14 ibiyenze njalo ibuye ikhipha ibhonga isala icoffee farm yabo isuke futhi ikhipha icoffee farm khipha ubhongo asale lama VD lawa amanye awu4 okuyisithundo hili ibhe okuhle ikadasenuka ekasini naka A ibuye futhi ikhiphe iSunsave ifake 14 yabo bidlala lo mdlalo idemarcation njengamanje into enziwa idemarcation bambonami angifuni ukugxeka umuntu iyenzekile 2016 or 2015 but yaphasa 2016 kahle yenzekile inengqinamba ezikhona so ngesikhathi kwenzeka leyo nto wonke umuntu walapho umuva nayo yabo so sengifuna ukukhuluma ngaleya manje ke uma kuzoba khona demarcation aba demarcation board bayabiza ama meeting batsheleni nabantu abalidayo kuleyo ward ukuthi ababize ama meeting bakhulume nabantu babachazele yabo so into eyenzekile njengamanje bambonami eyokuthi indawo yala e21 iyiswe indawo yase21 ihlukaniswe kabili. Yes. It was the first time in 2016 kwenzeka lokho and then say by okay bayamkele injalo nje bayithe ukuthi izolungile into eyenzakala aba demarcation board babheka njengamanje abasabheki lento yasiyayibhekwa kuqala ukuthi uyikopolota thini babheka iVD ukuthi iVD or ngamini ward inabantu abangaki so bese kuzoba ukuthi le ward bazokwenza ukuthi either bayasplitter noma bayenzela ilokhuzane ezoba le yamatenda boy voting session yamatenda sikhuluma manje ngento ya government ke yabo so sike sahamba nabanye abafowethu sayixoxa sizwile ukuthi isabuye njengoba sinje ngoba sasinethemba lokuthi no ama comrades alivuma iphutha lokuthi kwenzeke iphutha 2016 but izolungiswa sayithothi ayazolungisa isabuye isasho the same thing leyayikhona yabo kwakhona ama comrades anentshisekelo phela ukuthi ukuthi uma kuukuthi awukho ku structure awukho capable of leader yabo azama uyilandela ayithola ukuthi hayi nangempela isami njenganjalo so isubmission yeza angazi noma yasayinwa noma isayinwanga angazi noma umphakathi wabizwa noma ubizwanga ukuzoshiya ukuthi le nto yango 2016 isemnjengoba injalo sengingena kule yase 21 iqinisele emsulwa ukuthi ama comrades avuma ukuthi enze iphutha azolungisa abalungisanga and then we need ukuthi ama comrades abe honest sometimes kule yanto ayezama ukuthi ayixazulule njengamanje sinalo ikhansela liyazama ukuyisevisa le ndawo ngendlela elisevisa ngayo kumpela but ibhlungu kubantu bala ndawo nganoba ama comrades ayibiza ngoisland uma ithandile ayibiza alipha igama so kubhlungu futhi ngokuthi ama comrades alaphana wasamulekelile eWard 14 ebeni futhi engakazi abe ingxenye yale yanto and then uma uyibheka le demarcation yamanje ithi umuntu uhamba neVD yakho if iVD yakho ikhomba ukuthi use12
which means lo muntu wase 12 but iVD yakho ikukhomba ukuthi use 14 kodwa umngcele ulokopolotiwe obukhuluma ngawo babo keeper wena kodwa wena uvote 14 konke wrong kumele ilungiswe isho njalo nje lekhuza lento le so lapho sekuyini arrogant kwamakhomrade nokudictator kwamakhomrade ngani ngoba perspective ANC ngamanye amazwi futhi wena vota ngapha ngithatha ivote lakho ufuna iservice ngoba phela ivote service delivery mase ufuna iservice delivery ukhonjwa kandengezi so le ngeke sibalekele ngeke ngize ngiyiloke ngiyimbambathisa khona amakhomrade ekumele ayoyilungisa asilidayo ngani ngoba into ekhona leyanto imitheba mbonami yabo njengoba ngithi kanje like you leyanto normal uma kuhamba icoffee farm abantu badla kumfula ucutshwayo ibona abavote coffee farm even now abangala ngephesheya kwi-coffee farm bavote 21 kuze kuyofika phezulu njengamanje ke wena ugudlula yini wathi abazansi kwelayini abaye 12 bavota apha abantu bazansi kwelayini ngani ngoba aba democratic board bagcina into esibusayo iVD yakho yabo so leye emngcele siya understanda yabo ingashintshwa but ufunele kube wena iVD yakho ifithi ula iye 12 uma ucheck ngoba nje angiyiphathanga le yanto cha ngibikhona la emotweni le ka demarcation ifithi wena ula 12 lento yakho uwase 12 if voting station yakhe if ula 12 use 12 but voting station yakhe kumele so 14 wena kodwa ukekelezwe ngo-you ama-service akho walande 14 leyo kulungisa isketch ifuna ama-comrade ikhansela uma sekudlula ama-election hambe lokhuluma nabo ukuthi no we made a mistake yabo so sicela ukuthi i-diagram lena ishintshe yabo so isho njalo ngangiyi-attenda ke lezi zinto kuyikhona ukuthi ngiyayi-attendela nje ngangenzela yabona ukuyifundela wena uthola ulwazi yabo isho njalo i-demarcation intelele bambonambe yokuthi njengoba ngithe ikhansela ne-BC ne-ward committee yabona ku-BC ngeke ngiyishiye ngaphandle ngoba I'm a member of ANC ne-believe ukuthi ANC futhi izowina la ward 14 yabo njengoba i-ANC ithe ayifune independent ne-believe ukuthi ANC izowina yayibona leyo ikhansela i-BEC i-ward committee yobe ikhona ilungise le nto esithunduhili yalezansi ngani ngoba lama comrades avota la uma uthi ngezansi kwalayini how about isinqobile ngani ngoba ngezansi kwalayini yabo so wena uthi ngezansi kwalayini futhi uma su drafter wenza idraft ufaka u yabo which means something wrong yenzekile ufika ukuthi abantu bezansi kwalayini abase 12 yabo but isinqobile lapha eOakland ngasekhaya abambonami ise 14 yabona njengami nje ngihleke ekhaya nali ikhala esinqobile entweni eOakland nali ikhaya 21 kuya ngami ukuthi ngifuna ukuthola iservice gate yabo uma ngifuna iservice e14 ngithola e14 uma ngiyifuna e21 ikhaya likhona e21 nala eOakland but uma ufika ku-BGM kuthiwa wena wase 12 how guys yabo so le demarcation bambonambi ifuna ikhansela elizongena iBEC yobikhona neLukhuzana ne-BEC ward committee bayilungise kamnandi nabantu balapha kuleya ndawo ayikhuni ilula ifuna nje umoya wokuzwana not lento le besike sayixoxe ukuthi sikhishelwa ngaphandle ndani ifuna umoya wokuzwana ilungiswe ilula hayi siyabonga mfowethu hayi cha nami ke sengithanda ukucaciseleka ngoba ngiyasibona phela nguMantunta nendishi siyawuthanda uANC kodwa ke sizocela ukuthi abafowethu abawulidayo uANC babahlonipha abantu kakhulukazi abakwi grassroots because ANC is bigger than ANC itself masikhuluma ngokuthi ANC mkhulu ngaphezulu kwaANC uqobo lwakhe sikhuluma ngabantu abavotela uANC abaningi more than ama members kaANC fanele sibahloniphe labo bantu because sikulesi sob government ukuthi sikwazi own country through labo bantu abanethemba lokuthi uANC ungakwazi ukubalitha babeke la befuna ukuya khona sesiphuma ke manje ke imizuzu yethu esele laphana sisalelwe imizuzu u8 sesiphuma ke manje sesivalelise imizuzu yokuthi sivalelise sizocela ke abantu ke baphume ngobuningi babo
Nangu umfoka Mbhele selihlabile ikhwela ukuthi nazi manje ziya ku ward councilor kuyokhethwa amakhansela. Ungahlali ekhaya uthi ngeke mina ngiyovota ngoba mina ngizange uthola umxhaso, angizange ngilithole itoho. Bheka checka nesikhathi ukuthi kwenzeke kanjani lokho. Izinto ezifuna ukulungiswa ke and ibheka futhi ukuthi ngenkathi ungakutholi bekuseva bani. Izinto ekufanele ukuthi zilungiswe zonke lezo idinga wena nevoti lakho. Ngoba mawuhlele ekhaya ungaphuma uthi udubile kuzophuma abantu abathize bahambe bakuthathela inqumo. Uphinde futhi uhlale another 5 years unaleyo problem leyo. Ngamanye amazwi asisho ukuthi siyakhankasa noma sikhipha ngenkani, kodwa sithi uma umhlalo wase South Africa ku constitutional right kuyilungelo lawo wonke umuntu ose South Africa ukuthi ayokhetha umuntu amthandayo. Lona sisuku lubaleke kakhulu oludlula zonke ezinye insuku uyokhetha umuntu omthandayo. Ama voting station avulwa kusuka ekseni mfowethu Mbhele azavale ngekhathi 7-8. Uyabona abanye bavala ngo10 ebusuku. Phuma ke hamba ovota mase kufanele ukuthi uvotele ikhansela. Ukuze singabe kusasa sesikhuluma izitori zokuthi manje wena siyakubona impela ukuthi ugood la eqhekeni, kodwa mase sithi siyalandela akukho la uvela khona makuthiwa kunezinto ezihlanganisa umphakathi. Ngamanye amazwi ke sesivala ke sengizonika nomfowethu Mbhele ithuba lokuvala. Njoba siphethele luhlelo sidase no Quad 14 Galaxy TV. Ikapi seseligqokile la. Si neutral. Sivula izandla kuona wonke umuntu. Ngabe we-ATM win nawo phiksayo kulento eshiwo umfoka Mbhele ngendaba yedemarcation. Woza no 150 rand esandleni uzophikisa la umfoka Mbhele ukuthi cha hayi mfoka Mbhele siyayizwa lento eshiwo kodwa akuyona. Cha akuliwa. Kahle la imbono ihlukene ewadini asisoze saba nembono efanayo. So ngeke ngizwe kukhona mhlambe uthola ukuthi abanye sebethawa abanjani abaqoshwayo. Woza no 150 rand wakho. Uze nawe uzobeka inkulumo yakho. Usho ukuthi cha hayi mfowethu Mbhele simzwile ekhuluma kodwa ke sicela umcorrecta lapha nalapha ya. Because ukukhuluma emakhoneni ngeke kuze kusize. Sesibonga kakhulu ke iplatform ke dase no Quad 14 ke unite ward yokwakhi ward yokuthi hayi ngepolitiki kuphela. Ezamabandla yonke inhlobo ezamadrama ama-art abantu abenza zonke izinto ama-poetry. Idase no Quad 14 ikhuluma ngomlando. Ngamanye amazwi ke sengivala ke inamba yethu ocinga ithi 0848015007 0848015007 ipage dase no Quad 14 Galaxy TV YouTube channel. Mfoka Mbhele ngazi noma khona okusalile imizuzu yethu isithi asigoqe impela manje na zonke ilokhunjana amathuluzi ethu Kunento engikhohliwe. yebo mfowethu Just ringa nje basi usuthi uyagoqa. yebo Ngizocela ke silekelele amakhansela namakomiti akhona eWard 14. yes Indawo yethu iyaphela, asenayo indawo. Sidinga ama-clinic, sidinga ama-library. yes Yabo. Sine high school eyodwa ephakela izikole eziningi. Okay, iyo2 ama high school sengiyikhohliwe iDelane lebizwe iXhiza. I mean iTenot lebizwe iXhiza. Yabo. So if ufuna ukwakha ngeke isakheke imall mina ngo-observation yami la eWard 14 ngisakheke imall. If ufuna kubhlungu kodwa ukuthi yonke indawo zinama-mall. yes But iWard 14 ayinamall. Yabo. even noma isenta Center. Yabo. So ake sabantu or abanomzane or yini ngiyazi abantu bayidinga indawo. But manje siwi crisis ukuthi sidingilende eWard 14. Nangu masipala uze nekhansela umfeka ufuna ukwakha something. Uzoyakha library yabo uzoyakaphi ngoba ufica indawo eyayireserviwe lethe sihambo sokukhuluma nobaba uMbonambi sakhuluma noma ubaba uMkhizi ukuthi sicela le ndawo ukuthi ungabeki imuntu isidayisiwe usuzokwakha isizokwakha phike ingqalazi zida indawo emva lokho soloke sisuka ikhansela lifuni nani yabo so ngiyacela umphakathi wase Ward 14 eDasenhoek ebangangeni ngesintu sethu uzama ukwe nawo uvula amehlo ukuthi njengoba sidayisa indawo
ingane futhi shifule hlezi igibela zedrobheni yabo asinamall ngiyiqala mina indawo enkulu kangaka enomlando ongaka ongenayo ngisho Shoprite yabo nje umkweni lokho engicilayo sesivala baba ukuthi ake silekeleleni ikhansela ngokuthi indawo zethu singayivuleli ekutheni kubutara kanta asifake imkhuka sivuleleni ekutheni kwenzeka into ezothuthukisa iwadi yethu ngiyabonga lakhe lokuvala mfowethu ke ngiyabonga baba ithuba eningiphe lona nabafowethu so sithemba ukuthi esikhulumile akunyathelanga umuntu sikhulume into esibonayo wonke umuntu unamaphutha uyona but mina nginenkolelo ukuthi if ngirong ngitshele or ukhulume if awufuna ukuthi utsheleke you are not a leader you are not a leader ngiyabonga yes ayonyathelekile mfowambele usophuza amanzi usiyongicela nje axolise ilokho ebengicela ngiyabonga okunye ke la mfowambele ke mhlawumbe inamba yakho ucingo awuna problem le yami mawungena nkinga since nje akuna problem since nje kwaqala ukuba no makhalekhukhwini yona ngiyisebenza isayo 0722738067 so yeah iyona inamba futhi lo number ke bakwethuke nje umfowethu ade ekhuluma ngalento yokuphusha umkhankaso seke wathi kubeka nokuthi ubani abamphushayo sicela nimfoneleke nikwazi ukuthola futhi ukuthi kwenzakalani okunye nikubuze ngale kuyena mayelana ukuthi ke njobe esekhetha ukuthi aphushe umkhankaso kaBhuti iDrone yini ayibonile njalo siyazi bakhona bazofisa ukubuza lokho fonana kumfowethu kodwa ke ningamvusa ebusuku njobe esho nje kadesho isikhathi sakhe santambama after 6 usuke senomndeni wakhe so ikhathi nje kusuke ekseni kuya ko5 nimthinte nje nizwe ukuthi noma nim WhatsApp nizwe ukuthi njoba lo mkhankaso uphusha ningajoyina kanjani if nifisa ukuba nokuthi nilekelele ningene kulo mkhankaso sibonga kakhulu balaleli bonke beWat 14 Galaxy TV uNkulunkulu anibusisa nibless mfokampela kubless nomndeni wakho akubiyele mfowethu sibonge nje mfowethu isikhathi sakho nokuthi usihloniphe sibe nawe kulo mkhankaso uNkulunkulu akubusise siyabonga baba asivikele na kwe COVID-19 mfokamkhize DTM Studios a number mfowethu asifuna ukukushiya lo ngoba bazoqhamuka umfowambele njoba esisisho ukuthi akuze loyo zayo othi cha sophikisa 150 Sunday nithi number ucingo 072 yes 811 yes 0958 mfowethu sibonga kakhulu umnikazi we DMT Studios lo ukuthulana mfokamthi sizwe sishana zoko ogadari la kwijezi yethu uzoyiza uzophuma nje kusazoshunqa intuli sibonga kakhulu lapha emakhaya ke nisupporteke noma sesikhipha ama CD ninga ungathi ngeke uyithenga iCD yami ngoba ngabiza umuntu ongazwani naye kwi platform cha uzani la nizothenga ama CD yethu uyiqhenye ngokuthi unabadlali bejeze Wat 14 yayizwa lento engisho mfokampela sibonga kakhulu mfokampela uNkulunkulu akubusise siyabonga